Thokoza Edlozini, ingane zedlozi kunento efuna siyikhuluma. Inside idlozi lethunywa, outside idlozi nethunywa, indlela engizoyibeka ngayo angithi iyakhulumeka nje either way. Ilento ukuthi sicele kuze kweqe angithi, like sifuna ukuthi sibe nalezi zinto lezi esizidingayo angithi, or esizithandayo same time, or igap ingabi khona. Ngathi njona ungaba nakho konke okudingayo la emhlabeni, sohlala phansi uyarelaxa angithi, osohlisa umoya. Ayenzeki kanjalo, impilo ayikho kanjalo. Impilo hlezi uzoba khona into ozoyidinga angithi, hlezi izoba khona into ozoyidinga. That's why even nawe uzalwa ungakwazi ukuhamba angithi, uzalwa unganayo information le unayo namhlanje kule age onayo. Lo nto iyakhombisa ukuthi ezokhula uyathola okunye angithi, nemoya injalo ikuhlelele ngoba iyayazi impilo yakho. Uphiwe yibona isiphiwo, bayazi impilo yakho ihamba kanjani, umuntu kanjani, uzobhekana nezimo ezikanjani. Into engikhulumisa le topic la ngenza le video, kunomuntu angisengizibona lezi zinto ofika acela ukuthi okay umsebenzi angithi mhlawumbe akukhulekela ucele hamba isikhathi awuthole ngithi mhlambe ufisa umuzi angithi, ufisa imoto, ufisa ibhizinisi, yabona, ufisa into ezomphilisa nje naye kube ngcono isimo sakhe angithi. Mhlawumbe usafisa okunye aqhubeka angithi, nampela njalo hamba isikhathi angithi, kuvuleke iqhubeke. Into ade ikhulekela le angithi, into akade ifisa ukuthi okay nothando belikhuleka athole nje umuntu oright bazokwazi ukuhlalisana naye angithi, ozomthanda ongekadlali ngaye angithi, baphathisane kahle, baphathane kahle angithi empilweni. Thola ukuthi ke manje ke nangu umuntu up and down angithi, sethola lokhu okunye mhlawumbe aqala ukuthi ke naye abe right empilweni, kuzameke angithi, lokho ade kufisa khona yakwazi ukuziphilisa angithi, akwazi ukuthenga into ayithandayo, into ayithandayo time to time. Saqala nje umuntu eseyasukuma ke manje uba yini ubone ngathi iminyaka iyahamba kulungu la kwezothando, kodwa wena ade uyikhulekela phambili kakhulu angithi, yilo itholile kuqala ngithi, ngoba yini idlozi bothi okay nayo into ebalekile, nawe iba na something, nawe yenza something angithi, noma mhlawumbe ingakafiki le level wena ofisa ngayo, ngoba le ngeke ifike. Hleze sidinga, hleze sifuna, inyama injalo ayisoze yanela, wena ofanele uzilawule injalo nje inyama, yabo lona. So umuntu senakho ke lokho akucelile, seyasukuma umuntu wenzani, siyaqala ukuthi hayi mina kusho nginamashwa, hayi mina idlozi lami kwezothanda ukuthi alivumi. Siyaqala sihambe funa imithi angithi, yokubamba abantu manje ukuthi bamthande ngenkani noma engamthandi. Ukhohliwe ukuthi yena yini kade ikhulekela kakhulu, ade ifisa, ade icela kakhulu. Yes nakho lokho bekukhulekela angithi, idlozi ukuthi okay no, asiqale ngalokho khona engane ethi ikwazi ukuthi ikibe nezinto zayo nayo angithi, ikwazi impilo uma kufika lo muntu angithi, nayo inazi izinto enaso angithi, ayibo lonto. So asiyele ukuba greedy sabantu, ukufuna yonke into ngesikhathi esiyi-one. Yilento igcina ikuhambise endleleni ongazi ufike kanjani kuyona. Nabantu sebakududa hayi mina ngisizwe yilokhu, ngisizwe yilokhu, ngisizwe yilokhu, ngisizwe yilokhu mina angithi, kodwa wena ukhohlwe ukuthi boceleni. Asiyeke kuba greedy ngoba imoya iyakwazi vele ikuflathele, ikushiye kanjalo idlozi lakuthunywa sakho, ngoba wena kahle kahle ubenza isilima, uyakhulekela inhlanhla uyakuthola wena mhlawumbe enqume umuntu ade ekukhulekela, umuntu usakhulekela namanje okunye. Yes mhlawumbe unakho kuyo sokuqala kodwa kusancane, wena ngenhlanhla mhlawumbe uqale kweza kahle, kodwa manje kume ngala and imoya yakho iyazi why imisile ngala. Uma engaqhamuka umuntu wakho, akaqhamuka umuntu wedlozi, ave uthatha noma uba idlozi uthi umuntu wakho wedlozi ayisebenzi kanjalo. So aseke kuba greedy sabantu, sifuna yonke into ize kanye kanye. Nawe uzange uzalwe ukwazi ukukhuluma, ukwazi ukuhamba angithi, kodwa manje usuyakwazi ukukhuluma, usuyakwazi ukuhamba. So ne-information angithi, waya esikoleni angithi, nento ozibonile ingqondo yakho sene-information angithi, kade inganayo nakho usanda kuzalwa angithi. Lonto yasikhombisa ukuthi uyakhula, lezi izinto usithola kwi-certain age angithi, or kwi-timeline yempilo yakho ethile. Ngeke uthole konke, umhlaba usebenza kanjalo, umoya ke wona usebenzi ke kanjalo at all ke wona. Sigadi singabi greedy, gcina silahlekelwa ilokho esinakho ngoba sesifuna okunye kodwa siqale ngalokho. Ingozi lonto. Ngiyabonga kakhulu.